Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ngiyabingelela ababukeli baseViva TV okhulumayo umama umfundisi umama Mhlongo umakotika mkhulu Mhlongo. Namhlanje usuku olukhulu lintokozo kuthina ukuthi siyopha emndenini esobe sihambele namhlanje, hayi ngoba mhlambe sibukisa ngobuze babo kodwa kusuke kuthina othandweni ukuthi njoba kuze ikhathi zakhe isimosi esikudlayo nathi siyafisa ukuthi nabanye bomphakathi bakwazi ukuthi badle njenganathi. Namhlanje sizohambela indawo esakhele kuyona umkhulu asebenzela kuyona emgababa, sihamba sipha usiphethe ukudla, siphethe ingubo, into zokuklina, konke nje okuyidingo zabantu mebephila emhlabeni. Namhlanje nje ukuthina sijabule kakhulu ukuthi siyonikela, sijabule kakhulu, siyafisa ukwenza okungaphezulu ngokuzayo ukuthi sikhiphe mo. Siphethe ingubo zokulala khona nomndeni umkhulu afisile ukuthi angawuphathela okungaphezulu, waphatha nombhede ukuthi anikele ngawo. Siyabonga kakhulu. Okay, ake sibingelele kakhulu obingelelayo yena uDokotela Mhlongo. Bathu babakazi into zenzeke. Ungasho wena ukuthi umakhosi uMhlongo, omunye asho ukuthi umkhulu Mhlongo, omunye asho ukuthi uDokotela Mhlongo. Zonke lezo zibongelo zingena kumuntu oyedwa noma zingena enyangeni eyodwa. Ngiqonda ukuthi sibingelela uSiyaviva TV ababukeli bakhona abahlezi behamba nabo, sobingelela abantu abalashwa kaMhlongo kaDokotela uMhlongo. Siyabingelela sithi sanibonani, sicabangeni, sithi emakhosini, sithi thokozani. Sisho ngayo yonke indlela yokuhlonipha wonke umuntu onedlozi ngoba umuntu nomuntu mayiphila kusuke kukhona idlozi elimembethe. Namhlanje sila era 7 emgababa, lesihlezi sisho khona ukuthi ngesihlole nesikhulu ikavuka abantu bephila. Ongene ngegate akaphinde godwa, wonke umuntu ongena ngegate la uphuma isimo sakho sesifana. Kwengena abantu bethole ngezihlaka ngohlaka, aphuma umuntu esehamba, ngene umuntu ehlele ngesihlalo aphuma esehamba, ngene umuntu elele ubhambe engakwazi nokwenzana kodwa ngokumsebenza ngaphakathi ngamakhambi esintu aphuma esegijima. Asinayo ke imithi yesilungu la, sidila namakhambi nje, sihlanganisa amahlamvu lawa, izihlahla iphenduke sikhulumise, ziphenduke ixoxa indaba. Siqonda ukuthi namhlanje kuusuku okungalona lokusebenza, ngizihlalele nje uMapholo bangifika ngincebelekele nje ngihlele egcekeni, kodwa ngikhetha ukuthi angingahlali ukuhlala kuphela, ngithi ngihleli kodwa kube khona enye into engiyenzayo ezolekelela abantu. Njoba nazi ukuthi mina ngikuthokozeli ukuthi ngingasiza abantu, yonke into yami nginesikhathi sokuphumula ngisuke ngiphumulela ukuthi umuntu ngingakwazi kanjani ukumsiza. Imidlinzo yami isekutheni nje njalo ngifuna ukusiza abantu ngendlela ezahlukahlukene. Angithokozi ke mina makhona imizi ehluphekile, angithokozi makhona umuntu onemuzi onenkinga, angithokozi makhona umuzi futhi onenkinga, angithokozi mekhona umuntu onenkinga ezahlukahlukene, angithokozi umuntu mekhona umuzi ohluphekayo, makhona umuzi engasebenzi umuntu, mekhona umuzi ekulanjwayo kona, angithokozi. Ngisuke ngihluphekile ngangokuthi ngifuna yonke indlela yokuthi ngenze ukuthi labo bantu makusona mangifika kubona ngikwazi ukushintsha isimo. Namhlanje na ngikhethile ukuthi angihambe ngiyocosha ngibheke ukuthi abantu bashoda ngani, abantu ngingabalelekela kanjani. Ngibonileke ukuthi ngoba ngiyayazi lento ekukhuleni kwami emzini engangiyibona eyayo umakhelwane ukuthi ayikho into ebaluleke njengokudla emhlabeni, noma ungahlala kwi-shelter enhle kanjani kodwa mekulanjiwe ayikho into oyenzayo. Ingakho ke bathi abazikahle bathi sisa asiphakelwa ngamanye amazwi, basuke beqonda ukuthi isisu akuyona into xoxisana ukuthi hayi kulungile sisu uzodla kusasa, ngoba into esiphoqayo ukuthi ngeke ukwazi ukulala ungadlile. Ngambele imizwe embalaka ngihambe ngicheck isimo sakhona, ngathola ukuthi ezinye zemizi izimo zakhona azikho right. So ke ngakhetha ukuthi ake ngihambe ngiyonikela kubantu ekade sagcinana nabo, kukade saphila nabo, kubantu ekade sasamba nabo indlela siwasivuka sithandaza sengizinto ezahlukahlukene, ukuthi nami ke manje abathi abantu benginika lezi imoto abanginika zona, benginika lezi ngubo abanginika zona, benginika lamagusha abanginika wona, benginika lezi inkomo, benginika lezi imbuzi. Nami ake ngithatha isikhathi ukuthi ngibuyisele kubantu. Ukubuyisela abantu kuveza ukuthi isangoma noma inyanga noma idokotela akuyena umuntu oyisilwane kodwa kuumuntu ophilayo. Uyabona, ngenxa yokuthi wonke umuntu ophila enyameni kusuke kufanele ukuthi akabe nayo lento ekuthiwa ubuntu. Nami ke ubuntu lento engiyenzayo yokuthi abantu ngibahambele, ngibalekelele ngendlela ezahlukahlukene. Ayikho into engekho kwentene ngiyiphethe. Ngiphethe izinto ezahlukahlukene, ukudla, ikrosa,
inyama wena mbhede wena ngubo yonke inhlobo ezahlukahlukene basazobona nje ababukele emakhaya sibalekelele abantu ngiqonda ukuthi makukhona kumuntu ofuna ukusafaka isandla kuzona zonke inhlelo enginazo noma engilekelela ngazo abantu ngoba lento yokulekelela imphakathi akuyona into engiqala manje ngisazoyenza kade ngayiqala futhi kodwa makukhona umuntu ofuna ukulula isandla alekelele naye ukuthi Mhlongo mawuphinda uhamba ngicela ukujikijela nangu 10 rand ngicela ukujikijela naye ingubo ngicela ukujikijela nali ayino ngicela ukujikijela nawo imophu ngicela ukujikijela nanku umshanelo ngicela ngibambe kuyona le number esisebenzisayo for abantu abasetshenzwayo nabantu ababhukhwayo la kaMhlongo ababhukhela inhlungu ezahlukahlukene athi nje 083 406 8658 083 406 8658 lento engiyenzayo ikhona imfihlo engiyenzayo leso njengoba bazi abantu ukuthi soba nespecial kumhla ka15 kodwa ngiyobaxoxela sengithola isikhathi ukuthi lento esiyenza manje izithelo zayo zizoba kuphi kodwa sikwazi ukuyenza into kaMhlongo thina ingeke ibe nezithelo ngemumva lento engiyenza kulula isandla kukhona into ezobasiza abantu ngomhla ka15 ngokwenza lento engiyenzayo manje ngiqonda ukuthi kulungile sibonane khona manje safuna ukuhamba ke sinyakazisa ingako ngicela abantu basiya Viva TV ukuthi sihambe nabangiphelezela asibambe kule number 083 406 8658 083 406 8658 bazongithola kuleyo number kulayo nabahlupekile weba basondela sondele mkunjini yanokuzo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abagulayo nabahlupekile wona wesondela yeyishideli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondele emkhunjini kanokho uzophila Yebabiyamba lengola Webabiyamba lengola Yeyikibela umkumbikanowa Yeyikibela umkumbikanowa nawe sondele emkhunjini kanowa khonozophila Kunolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala